Ngicela ukubabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngibingelele abazalwane esiqala ukuba nabo noma abazoqala ukulalela ngokuqala iklasi lethu elifundisa ulimi lwesiGriki nolimi lwesiHebheru. Asisho labazalwane ukuthi sizawuveteza ngalezi ilimi, kodwa nje sifunda phezulu, sifundela ukwazi ukuthi sikwazi ukutolihle imbalo ukuthi kwaqondweni uma kubhalwa kanje, ngoba isiZulu nesingisi nezinye izilimi zikugodlile kithi ukuthi sikwazi ukuthi uma kuthiwa bekade kuthiwani ngolimi okwakubhalwe ngalo, ngoba sekungenelele abatoliki betolikela ukuthi sizwe kahle kucace, nabo baphinda benza kwabanzima ukuba sizwe. So-ke yingakho-ke sifunda ngolimi okubhalwe ngalo, kungaba isiHebheru, kungaba isiGriki. Inhloso yileyo, ngenzela ukuthi noqalayo ukufika, noqalayo ukulalela leli klasi azale esaba umuntu ukuthi hayi, ngeke-ke ngilunge lapho mase kuyofunda isiGriki nesiHebheru. Cha, sifunda nje phezulu ukuthi ukwazi ukusebenzisa amathuluzi akhona available ukuba ukwazi nawe uku-interpret iBhayibheli ngendlela e-right nendlela eyemukelekile, ungafakwa ngabantu ehlathini bekhuluma ukuqonda kwabo noma ingqondo yabo, bengakhulumi lokhu ababebhala iBhayibheli kuma-scrolls ababekusho, kodwa sikwazi ukuthola ukuthi le ndaba isukaphi, yayithini kulaba eyayibhalelwe bona. That is number one. Number two, sikwazi ukubona ukuthi namhlanje kithi uma sesi-applya kanjani kithi, siyisebenzisa kanjani, siyizwa kahle yini, siyizwa njengoba bayizwa, kithi ithini manje. That is number two. Bese kuthi number three, bese sikwazi-ke ukuqonda ukuthi kulama group amabili ilaba babebhalelwe kwi-first century, yithina manje. Laba babebhalelwe kuthiwa ibona abanikazi bendaba, yayibhalelwe to them, yayiya kubo, but thina kubhaliwe for us, not to us, but for us, ukuthi sikwazi ukubona ukuthi kwakuthiwani kubo, then makwedlula kubo kuthiwani-ke kulaba okwangasibona abanikazi bendaba. Ilezo zinto-ke esifanele sikwazi ukuzehlukanisa uma sifunda iBhayibheli. Amen. Kubazalwane abangangazi abazohlangana nami emkhathini, uMsagazu eNewcastle, umntwana kaNkulunkulu, isikhonzi sesivumelwano esisha, la khona siqonda kahle ukuthi indaba yethu yokukholwa, 1,
umthetho wonke sewagcwaliseka. 2 okwakuprofethwa ngabaprofethi konke sekwagcwaliseka. 3 okwakukhonjwa abapostoli benkosi konke sekwagcwaliseka. Sesihamba la khona kungasekho umuntu okuthiwa ngowezizwe, kanjalo engasekho nomJuda. Sekukhona isidalwa esisha, ngamanye amazwi sesiphila kungqo, sesiphila kuyireality la izinto zonke sezifezekile. Sifunda ke sikuleso sigaba leso. Omunye uzokwethuka ukuthi hawu kahleni bo, sekwenzeka konke. Yes, amaklasi ethu angumsombuluko nangoLwesibili acacisa lokho ukuthi sibe nalo ulwazi oluphelele, singakhulumi nathi njengabapostoli besakhomba la kuyiwa khona, la kwakhomba khona uJesu ukuthi kuyiwa khona, la kwakhomba umthetho ukuthi kuyiwa khona, la kwakhomba abakhona abaprofethi ukuthi kuyiwa khona. Sekwafikwa lapho asisakwazi ukukhuluma njengabapostoli. Daleka inkinga. Angithi bazalwane, kunabazalwane abathi bona bakhuluma bagcine la kugcine khona abapostoli. Ngamanye amazwi abeqi la abapostoli bebekhomba khona. Uma abapostoli bethi sisaya kuyisalvation, isalvation yethu sisondele siseduzane, usuyabona umuntu ogcina lapho othi naye sisaya kuyisalvation ukuthi kuba nalento yokuthi akakaqondi ukuthi yena ungubani. Awukwazi wena ukusebenza njengompostoli. Yingakho abapostoli basebenza baqeda bathi they are laying the foundation, babeka isisekelo abasinikezwe inkosi uJesu, ngoba kungekho kungekho abanye abantu abayobuye bavele nabo bathi babeka isisekelo. Ayifanele idala inkathazo lenkulumo engiyikhulumayo. Uma ingayidala inkathazo kuyobe kusho ukuthi amaklasi angumsombuluko nangoLwesibili abazalwana bakezwe ukuthi kuthiwani. So ke abapostoli ibona abanikezwa izwi, the word, baphinda banikezwa isambulo, the revelation, baphinde banikezwa idoctrine, isifundiso noma imfundiso kaKristu. Lezi zinto zontathu ziyakwazi ukwakha umzalwane azafinyelele
ekwazini inkosi esilinganisweni esiphelele. Asisenawo umsebenzi wokuletha ukwakha okuthile, ukuleya ifoundation. Kodwa thina manje kulesi sizukulwane sika 21st century siyisizukulwane esingaleyi ifoundation, asibeki ifoundation manje. Thina senezelwe sangena endlini siyakhonzana ukuba abantwana benkosi balizwe kahle izwi elaleywa noma elabekwa abapostoli, basizwe kahle isambulo esabekwa ngabapostoli, bayizwe kahle imfundiso eyabekwa ngabapostoli. Asiqali imfundiso entsha, asembuli as if asikho isambulo, kodwa we are into esiyenzayo siyelusa ukuthi isambulo esibekiwe singaphindi sonakale noma kuqalwe okunye. Sithi nasi isambulo sembulo abapostoli, bembulo abapostoli baze bayofika ekugcineni akukho okusela okusazokwembulwa. There is no other revelation ongathi uqhamuka nayo. There is no other doctrine ongathi iyona mfundiso ibandla elakhela kuyo. One doctrine, one revelation, and one structure of the word, and we know who is the word. Abapostoli bakubeka ngokusobala ukuthi yini izwi, the word of the Lord, the word of God. So ke ngendlalela ukuthi lento engiyishilo ngaseqaleni ukuthi kubhalwe ngezilimi lezi ezimbili, i-old ibhalwe ngesiHebheru, i-new ibhalwe ngesiGriki. Okay, now njoba zibhalwe kanjalo, zibhalelwe ukuqondisa thina, sifanele silazi isource ukuthi qhamukaphi yonke lento. Okay, ngiyacela ke siqale sifunde sifunde ngifisa sibuke indaba esijwayele ukuyibuka laphaya kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 2. Noma ngaqala ku verse 1. Amen bazalwane. Siyafunda kwabaseKorinte bokuqala chapter 5 besibili. Oh sorry. KwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 1. Wawusuphela ke wonke umsebenzi. I'm sorry. Awukwazi ukuphela wonke umsebenzi. Ngiyaxolisa bazalwane, kwabaseKorinte besibili chapter 5 reading from verse 1. Kokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu,
indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. Okay. Uyaqala ke la uPaul bazalwane ukhuluma indida. Uthi kunendlu. Lendlu isemhlabeni. Ngicela ungifundele uverse 1 again. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa. Mana. Uthi siyazi ukuthi indlu yethu esemhlabeni uthi lendlu iyidokodo. Uma idilizwa lendlu. Yes. Sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu. Indlu engenziwanga ngezandla. Indlu engenziwanga ngezandla. Eyaphakade esezulwini. Eyaphakade esezulwini. Sinendlu emhlabeni. Lendlu le izawudilika. Lendlu esemhlabeni inezinto ezithile. Iyona ndlu ababe nayo esemhlabeni. Yayinani lendlu? Yayinento ebizwa ngokuthi yayinethempeli. Lendlu esemhlabeni yona yakhiwe ngezandla. Kodwa sinayo esezulwini engakhiwanga yona ngezandla. Kuthiwa ngeyaphakade. Usuyezwa ke la uthi labazalwane inkulumo abayikhulumayo isinikeza isithombe sithi kwakunezinto ezayifanele zedlule ngesikhathi sabo. Kwakunendlu okwakufanele yedlule ukuze kuzongena i-dispensation noma isikhathi sendlu entsha engakhiwe yona ngezandla evela ezulwini eyaphakade. Monday and Tuesday sike sakhuluma sichaza ngendlu okuthiwa iyidokodo eyayibizwa ngokuthiwa i-tabernacle. Kwakuyidokodo el-temporal babehamba nalo. Leli dokodo kwangasiwona umzimba womuntu. Kwakuyindlu eyakhiwe uMose ikwazi ukufaka abantu phakathi bahlale kuyo lendlu ezobuyidilike. Bese uNkulunkulu ehlala phakathi kwabo. Lendlu le yayinezulu layo nomhlaba wayo. Okay? Inezulu layo nomhlaba wayo. Uthi kuPaul lendlu uma idilika ngamanye amazwi kwakunesikhathi esasiza kuthiwa lendlu izodilika. Okay. Uma idilika lendlu kunezinto ezazikuyo okwakufanele ukuthi uma idilika nazo kuphele ngazo. Okay. Lendlu yayizodilika ngoba idilizwa.
yayingeke nje idilikele kodwa kwakukhona uhlelo oluthile okwakufanele lendlu idilike ngalo. Okay, now ake sibuke manje sinendlu abayikhombayo okuthiwa lendlu yakhiwe yona ngezandla. Angiphindele la kusho khona njalo. Eyakhiwe ngezandla. Engenziwanga ngezandla. Hayi, le ufuna leyo yokuqala. Ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa. Uma indlu yethu, ukhuluma abapostoli, kukhuluma umpostoli uPaul. Uma indlu yethu enjani? Yasemhlabeni eyidokodo idilizwa. Uyayibona ukuthi yindlu le. Akusizona izindlu. Uma bekuyizindlu bekuzothiwa lendlu eyomzalwane nomzalwane. Wonke umuntu owumzalwane indlu yakhe izodilizwa. Bese kuba nezindlu abazonikwa zona. Njengabanye ababhalile incwadi enjalo ezikhuluma kanjalo ukuthi umuntu nomuntu uma efika ezulwini uzoba nekamero lakhe. Uma ufa ungamkhonzile kahle uNkulunkulu awuyakhi indlu yakho. Bashumayela kanjalo. Bathi kungenzeka indlu yakho uthi ushone ingakapheli, amafastela engakami, umnyango ungakavalwa, uzothi usulele lapha yakuvela unyawo usezulwini. Imfundiso zabantu ke lezo. Kodwa la uPaul ukhuluma ngendlu. Lendlu ine system yakhona. Phakathi kulendlu kukhona abapriest abakhulu, abafarisi, abasadusi, izo zonke izikhulu zakwaIsrayeli zazikhona la phakathi. Lendlu inamakamelo amaningi. Kukhona ikamero noma ikamelo okuthiwa ikamelo labezizwe. Futhi la kuleli kamelo noma kulendlu engaphandle okuthiwa i-outer court, kwakune court yabesifazane bodwa, kune court ye congregation, kune court okuthiwa indawo engcwele, kune court okuthiwa indawo engcwele. So uyabona la ukuthi lezi indawo zonke zinemgomo nembandela ethi la akungeni onje, ungena onje. Akwenzeki ukuthi umuntu anqamule angene la engangeni khona wayefa, ngoba kunendawo demarcation ethi le ndawo yizulu, le ndawo umhlaba. Sesikufundileke kaningi lokho kuma recording ethu angomsombuluko nangolosibili. Uzokuthola lapho lokho. Lendlu kunendawo la kunikelwa khona, lendlu okuthiwa uma lendlu idilizwa kunendawo la kwenziwa khona iminikelo, ama-sacrifices. Kunendawo engcwele la kungena khona umpriest omkhulu kuphela
kanye ngonyaka. Kuthiwa ke lendlu uma idilizwa sisakhiwo esisezulwini, sona esingakhiwanga ngezandla. Lendlu yasezulwini indlu yaphakade. Verse 2. Usimfunde. Ngenxa yalokho siyabubula, silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. Uthi kuPaul ngenxa yalokho, lokhu ukuthi sinaso isakhiwo esisezulwini esingakhiwanga ngezandla. Ngenxa yalokho siyabubula. Sibubula sikuphi khona? Sikulendlu. Kububula ibandla. Kububula indlu. Ngoba ngalesi sikhathi kwakuhamba parallel. Kwakuyisikhathi la khona kusuka ku-30 AD uqala indlu entsha engakaveli ukuthi ndluni lena ifuna ukwenzani lendlu. Babanjwa ke abapostoli beveza leyo ndlu leyo babulawa. Uthi ke siyabubula sikulendlu, the old house. Sibubulela ukungena endlini noma ukulakanyiswa noma ukwembathiswa indlu entsha. Une terminology ke siyikhulumayo sithi uma umuntu individual, umuntu nje ngamunye, njoba abavangeli beshumayela ivangeli kubo bonke abantu abakhona emhlabeni, lo muntu lowo, an individual, uyi-oikia. Ulimi ke lolo lwesiGreek, uyi-brick or uyi-block or uyitshe. Ukhona uma uthi sekhuluma uthi nina ningamatshe aphilile ngoba senishunyayeziwe nalamukela ivangeli, seningamatshe aphilile. Sondelani ke matshe aphilile ukuba kwakhiwe indlu yokomoya. Lendlu ke yakomoya ibizwa ngokuthi ke yona i-oikos. Oikos. Amanothi ke ninawo nganithumelela bazalwane. Niyobheka lapha emanothini enu esiGreekini. Ngawathumela na kuyigroup enkulu le ya Monday Tuesday. So ke i-oikia ila khona amatshe, each and every stone, the oikia, each and every stone esethathiwe ukuba kuzokwakhiwa indlu. Ilo umsebenzi abapostoli babethunywe wona, ukuba kwakhiwe indlu kaNkulunkulu. Lendlu siyibiza ngokuthi oikos ngoba amatshe, the oikia, esehlanganiswe together kwenzeka i-oikos. Oikos. O-I-K-O-S. Oikos. Sekuyindlu leyo. Uma ufuna ukuveteza ngokuthi i-oikos of God, is the house of God. Is oikos thou Theo, is the house of God. Oikos thou Theo.
iyo ke lendlu eyakhiwayo uma ethi uPeter ngicela ufunde lapho 1 Peter chapter 2 verse 4. okay Sondelani kuyo. Itshe eliphilileyo. Elinqatshwe ngabantu kepha kuNkulunkulu likhethekile liyigugu. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Libe yindlu yokomoya. the oikia libe yindlu yokomoya the oikia awu khona ulele kanje okay now sesiyake manje la khona sithi lamatshe ayahlanganiswa uyawabiza uPeter umpostoli uthi sondelani matshe nakhiwe nibe yindlu yokomoya the oikos okay then bese ke le oikos lapha ku verse 2 ngoba seKorinte besibili chapter 5 cela ungibuyelele lapho la khona sesembathiswa indlu evela ezulwini Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini. Ngokuba sembethe yona asikufunyanwa sihambaza. ngokuba sembethe yona this oikos kufanele yembathe ngoba uma sembethe lengubo usho njalo Paul uma sembethe lengubo asikufunyanwa sihambaze eke siyiboneke lengubo nguboni le evela phezulu kuthiwa lengubo evela phezulu ayakhiwanga ngezandla ingubo yaphakade ingubo evela kuThixo izothi mayisibembathisa ibenze kunegama ke lokhu kwembatha lokhu is oiketerion O I K E T E R I O N oiketerion lengubo sizoyembatha ungifundele ku40 uExodus verse 34 sizwe la khona kwakwenzeka there is the house le house le uNkulunkulu kwakufanele ayenze ibe indawo yokuhlala yena kodwa yona yayi temporary lena uPaul athi uma idilizwa le sina sisakhiwo esivela phezulu yep Verse 34 Exodus 40 verse 34 if laselisibekela itende lokuhlangana nenkazimulo kaJehova yagcwalisa itabanakele siyezwa ke labazalwane from endulo uNkulunkulu itabanakele ayihlala kulo nabantu kwakufanele alembathise alisibekele alisile ngenkazimulo yakhe ngefu ifu ke sichazile ukuthi ifu kuma clip edlule ukuthi ifu limelele the presence of God indlu leyo evela phezulu lendlu evela phezulu isakhiwe esisha now lesakhiwo ke sibizwa ngokuthi i-oiketerion ngoba uNkulunkulu kufanele asembathise lesi sakhiwo esesakhiwe ngamatshe the individual stones kwaphuma indlu kaNkulunkulu bese uNkulunkulu lendlu eyigqokisa
embathisa inkazimulo yakhe ukuze yena ezoba khona ahlale phakade kulendlu. Asiyeke kuJohn 14 verse 23. Ngokuka John 14 verse 23. Yes. uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. Ubaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. uJesu ke la ngithanda nje lengcenye ethi leli tshe leli liza umthanda uNkulunkulu, lizozwa ngaye limthande, ligcina amazwi bese liyathathwa lizohlanganiswa namanye lakhiwe libe yindlu yakomoya. Akusekho manje umuntu oyi-individual, sekuyifamily kaNkulunkulu. This is the community of God, the oikos. Bese uNkulunkulu eyibhabhadisa lendlu. Iqhamuka lapho-ke indaba yokuthi uIsrayeli wabhajadiswa into Moses, nebandla libhajadiswa into Christ, lembathiswe lendlu libe yindlu, the corporate. Kuphele manje lokhu yakade kwenzeka bekutshengisa abantu ngombhabhadiso wasemanzini la i-individual ifela khona, itshengisa ukuthi iyafa. uJesu mayifika ufuka uthatha over that baptism, ufike kuba uyena ongenayo emanzini ukugcwalisa lento ebikade idingwa ngabantu ukuba bangene. uJesu ungena yena ngoba abantu abakwazi ukugcwalisa isidingo somthetho, uyena ofanele asigcwalise. Uma umuntu namhlanje esaya emanzini uzama ukuba uKristu agcwalise isidingo somthetho, uJesu esabenza lokho. Hawu bakithi, haleluya bazalwane, niyezwa kodwa? uJesu yena wafika wangena ethuneni, wafa wangena ethuneni, wavuka wasigcwalisa isidingo, ngoba umthetho wawuthi uma umuntu enza isono ufanele ukufa, alahlwe esihogweni noma alahlwe eHades. uJesu wafike wafa ngokufa kwehlazo, wangena ethuneni la bekulahlwa khona wena, walinqoba ithuna, wavuka. Akusekho umuntu ofanele futhi atshengise ukufa ngoba sekwaqedwa ngalokho, seyavalwa leyo ndlela. Leyo ndlela leyo yindlela yendlendala okwakufanele kuhambe kuze kufike la idilizwa khona. Uthi kuPaul siyabubula sikulendlu, silangazelela ukulakanyiswa, the oiketherion, ukulakanyiswa nendlu yasezulwini engenziwanga ngezandla. Ufunani manje emanzini? Ufuna ukuyifela? Uyabhadala? Hayi ngani kukhona evangelini ngana abapostoli baphenduka abantu babaqhubeka bababhabhadisa emanzini. Yebo bakwenza lokho ngoba bathi siyabubula sikulendlu. Futhi noJesu kuverse 19 kuchapter 5 Matthew uthi kwenzeni kufundiseni lokhu kuze kufike isikhathi la kugcwaliswa khona konke. Usefile uJesu, wangcwatshwa, wembelwa, wavuka,
wayigcwalisa yonke imikhosi, then it is complete, it is finished, finado. Asakwazi ukubuyela futhi siqale phansi seza ama-shadows. Usho njalo uPaul lapha ya ngithi incwadi yabaseKolose chapter 2 verse 16 and 17. Angifundele lapho. KwabaseKolose chapter 2 verse 16. Ngakho makungabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemikhosi noma ukwethwaswa kwenyanga noma amasabatha. Uyezwa zonke lezi zinto ezibalwayo ziyizithuzi noma ziyisithuzi. Uthi mangabikho umuntu manje onenza njani? Onilahla ngalezo zinto. Onilahla ngalezi zinto. Ukuthi anwagcina amasabatha, anikwenza ukuthi anisaphuzi nesitsheni, anisadli, anidli lenyama, anikudli lokhu, nina nje ayisekho into enikwenetayo ezithunzini kuma-shadows. Yonke into eyisithuzi anisangeni lapho. Nokuthi lenyanga le inyanga ethile esemqoka, isikhathi esithile senyanga lesi, hloniphani, yenzani ukuthi nalokhu kugubha Good Friday, konke lokho zithuzi manje, akusekho kusamile. Anina Good Friday, anina suku lokuzalwa kaJesu, anina suku le-ascension, anina suku lokubulawa kaJesu, anina suku lokuvuka kaJesu ethuneni, anina suku lokungcwatshwa kaJesu, anina suku. Zonke lezi zinto lezi zizithunzi, anisangeni kuzo. Amen. So ke siyaphike manje siyalapha ya ukuthi ngicela ngifundele u23 ngesingisi u23 kaJohn 14. John 14 verse 23. King James Version. Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. Will come unto him and make abode, that is to dwell permanently. Now kubukeke lokhu ukuthi uJesu noNkulunkulu, they will come. Hayi wena you will come up here. You are not going to come up here. Asikho isibhalo esithi wena uyokwenyuka uyohlala noNkulunkulu noJesu, kodwa uJesu uthi laba bagcina izwi lami abangithandile noBaba wabathanda, thina siyokuza kuye. Now lokuye uyeke lo othi uNkulunkulu will come and abode in this last year kuyi-unit ku-1, ukuthi uma ethi uNkulunkulu ngumprofeti uHosea chapter 11 verse 1 uthi ngiyokuyibiza indodana yami iphume eGibhithe. That is the one son
uIsrael wonke ubizwa ngokuthi uyindodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu will come down with Christ and the Holy Spirit and dwell in him, in the Son. Lento leni ifana nani? Ifana nawe nonkosikazi wakho, indoda nonkosikazi. Wena nonkosikazi wakho nikwi-agreement nangena emshadweni okuthiwa in community of property. Lo mshado lowo awukho physical. I mean, lo agreement le ayikho physical. You cannot see it and you cannot touch it. Ikumoya. Akuthi uhamba lapha ya nithi ngiyayibona indoda yakho. Kodwa yona nawe nobabili nihlangene. Kodwa wena usebenza eGoli, yona isebenza eCape Town. Kodwa you are still one. Iyona nto ke sifeyilisayo thina makholwa ukubamba into ekamoya. Leyo nto leyo uthi uJesu noma uPaul uthi le ndima edlalwa unkosikazi nendoda. Ngithi u verse 25 ku chapter 5. Angifundele ngoba seyiFeso. La khona ethi kuvunyiwe ukuthi khona imfihlakalo yokuhlalisana emakhaya. Ngoba seFeso 5 verse 25. Yeah. Madoda thandani omkeni. Yeah. Njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise ahlambulule ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Angithi usuyezwa la sekukhulunywa ngebandla, ngendlu, the oikos, ibandla elinye eliyi-community kaNkulunkulu. Uzimisela kuthiwa nani ke madoda thandani omkeni njengoKristu ethanda ibandla. Uma ke uNkulunkulu noJesu noMoya Oyingcwele sekuhlangene ndawonye, bahlanganela ongena endodaneni. Indodana ubani? Yibandla, the oikos, indlu kaNkulunkulu. Le kade iyithabanakele manje sekuyi-oikos, sekuyumuzi kaNkulunkulu, the community of God. Bese uNkulunkulu ezohlala khona. Lokho ke ngesiGreek sikubiza ngokuthi ikatoi keterion. When God head comes down to the oikos esiyembathisiwe nge-oiketerion. Bese uNkulunkulu mayisimbethe kanjalo ezohlala khona nezulu lonke lakhe. Athi mayisehleli khona kuthiwa usehleli phakade. Ngoba lendlu kuthiwa yindlu yasezulwini yaphakade. Naye uNkulunkulu mayizohlala uzohlala kuyo phakade. Akaseyukuphinda suke khona. Now, ilokhu kokuthi izulu elidala, the old house ebebekade bebubula kuyo isidiliziwe. Kwaphela onke ama-systems akhona, iy'nkozo ebezenziwa khona. They are no more. Ngalesi sikhathi. Namanje ke kithina be-21st century sifike kungasekho kwaphela nge-1st century. Asikwazi ke thina ukuqala into eyaphela ngekhulu lokuqala, ngekhulu unyaka lokuqala.
bese thina sithi revamp them, qale phansi sithi sikhonza kanje, sikhonze entweni yaphela ngekhulu lokuqala, ngekhulu unyaka lokuqala. Uma eyidiliza leyandlu uNkulunkulu ngesystem yakhe ayidiliza ngayo ngamasotsha aseRome, siyazi ke sifundile lapha ya ku Revelation 17 la kuthiwa khona ibeast iyakumdendebula noma iyakuklebhula izevatho zakhe lo wesifazana okuthiwa isifebe esikhulu, idla inyama yakhe ibeast, iqede ngaye, ilishabalalise lonke ithempeli lingaphindi libe khona, lishe linqonqe. That is now the new house ibisiqala iyama. Now sithini ke, sithi kukhona isitini, kusalanda umuntu ezokwakhiwa abe yindlu. Isitini, the individual person, is the khulumani phela manje sesiya revise esiyavala. Isitini sisinye sibizwa ngokuthi yini? Oikia. Oikia. Uma seyihlanganisiwe sezindawonye sekwakhiwe indlu, indlu ibizwa ngokuthiwa yini? Oitekerion. Oikos. Oikos. Indlu leyo. Bese indlu iyembathiswa. Yini ke leyo? Oiketerion. Oiketerion. Should amanotha anwasebenzisi. Enza nithumelela ka manotha anwanaki. Oikos. Siyabona lapho Pastor Loom. Oikos. Uma i-oikos isimbathiswe i-oikia, uNkulunkulu esezohlala permanently, siyibiza ngokuthi yini lo process? Oiketerion. Katoi keterion. Katoi. Katoi. Katoi keterion. Katoi keterion. So yonke ke le process ila khona uNkulunkulu esedlulisile the old house, sekukhona manje the new house. Le ndlu entsha siyibiza ukuthiwa is the Son of God, the sons of God. Le ndlu lena ingamadodana kaNkulunkulu. Ofaka isiketi uyindodana kaNkulunkulu, ofaka ibhlukwe uyindodana, akusekho umfazi akusekho ndoda. We are the corporate body, the corporate body. We are one, unified in Christ, the new creation, the church of the living God. He dwells there, he lives there permanently. Izulu eldala seledlula, umhlaba omdala usuwedlula, sekukhona izulu elisha nomhlaba omusha. Ngamanye amazwi, the new people asebe the sons of God. Sebe yindlu yinye, bakhiwe, bakhelwa phekwe isisekelo esiyiso, esine chief cornerstone yakhona enguKristu. Bese ke uNkulunkulu ezohla. uNkulunkulu akahlali la khona isakhiwe singakhiwe ngendodana yakhe. Amen. Hayi ke bazalwane, asime lapho themba ukuthi ngoba ama notes akhona azonilekelela. Makukhona nombuza ngabuza.
akekho nombuzo. Oh, ibhadi ke le. Singumbuzo ukuthi nje le verse le 2 Corinthians 5 verse 1 ekhuluma ngokububula ngiletha nje siyabonga lokuthi kucaciseleke lokuthi yonke lento ekukhulunywa ngayo la ayikho ngale kwethuna. Yes, khona immediately ukholwa ngoba nalendlu it's an old covenant le endala enazo zonke lezi zinto ozibalile, imihlatshelo yonke, amajuba ney'nkomo nembuzi, yonke le minikelo, ama-scapegoat lawo konke kukulendlu le old covenant yes, endala. Yes, ngoba kuyacaca kakhulu ukuthi vele besingeke siyibambe lento so besisoyibambe ekutheni uNkulunkulu ulanda nini ibandla silakanyiswe nathi yabo ekazimulweni kodwa siyabonga ukuthi sicaciseleke kahle ukuthi yini lendlu yini, ngoba umzalwane akabubuli shothi is like a lion fighting to be a lion. yabo If uzofuna ukuthi nawe welakanyiswe kulendlu yakamoya kule new covenant kanti sowukiyo yabo ngeBhayibheli ukuthi kanjalo umuntu uma kuKristu sekuyisidalwa esisha. Yabona yabo and bonke kodala kudlulile and uPawulu akathi yonke lento leyo bekhuluma vele nabo laba be old covenant ukuthi konke kwakudala lokhu kwenziwe ngala lokhu kubalile konke lokhu ukuthi sekudlulile ukusha thina sifikela vele kulokhu okusha lo sekuvelile. Yes, sizalelwa kulokhu lokusha sekuvelile shothi asinalo izolo lethu asinalo. Yabona asinalo imuva la kuthiwe hey yasenkhumbule emuva njengama-Israyeli mabakhonona ehlane bathi usikhiphe eGibhithe sebakhumbula izinto zasemuva, but thina asinalo imuva ngoba siza impilo yethu iqala la kuKristu iyaphambili. Iqala la kule new covenant iyaphambili. Angeke uthi noma ungisesi uthi hey begijima nabo bhuti bamateksi, akusasinguwe loyo ugijima nabo bhuti bamateksi. Yabo ngoba uyisidalwa esisha noma ufakazi awufakazi izinto bokathi uzenza ngoba umusha kushothi uyinto entsha brand new. Uma ngabe kuyimoto entsha usiyi second hand oyenziwe yabayini. Yabo kanti ngalya siyabonga kanti ngalya bebekade bengaba kaNkuluNkulu, akubalwa lokhu bengakabi abakaNkuluNkulu. Manje thina singakubala kanjani into besinganaNkuluNkulu kuthiwa nje asinaNkuluNkulu? Le impilo besiyiphila lapha impilo nje engaziwa engekho ndawo. Laba bona bafike bathathwa kulowo mpilo thina besiphila kuyo benziwa baba ngabakaNkuluNkulu, basebona benikezwa ukuphila kulendlu, kuthiwa nizophila kulendlu, bayakhishwa kulendlu bafakwe endlini entsha. Banendlu endala ukuthi ngoba bafakwe endlini entsha. Iyacaca kakhulu futhi kufuneka ucaphele la ekufundeni, uyabona ekutheni nofunda awuzifaki nawe lapho awuzifaki lapho kuleyo ncwadi leyo ngoba uPawulu athi la ngenxa yalokho siyabubula. Yabona wena awububula bona bebabubula phela it's 20
Now we are 21st century. It was the first century. 100 years by 21. Now bebabula 100 years by 21 backward. Yabo. Sebafa bomb shoti in 100 years. Abantu abaningi vele i-century phelile abantu bafile most bonke labo. Yabo. Sala mhlambe 2 or 3 bathi nawuna 1 or 3 years. Yabo. Kuye munye 100 years bafe bonke. Yabo. Cabanga manje siku 21 century. How many hundred? Yabo. How many people? I mean abalele. If you see 8 billion. The 8 billion per year per 100 years. Ihambile. Hambile. Kuzobana 8 billion each and every century. Jothi kufa 8 billion. Hayi siyabonga mamkhumalo bekunyama sekuyakhanya. Yeah, no siyabonga ukuthi ufuna kuqaphele nje la Paul nakhuluma khona siya usho bona hayi thina. Nathi asikwazi ukuthi siya. Yeah. No siyabonga kakhulu futhi siyacaciseleka kakhulu. Iyakhanya, ikhanya ebusuku. Khanya ebusuku. Anti thina singabantwana basemini. Kuyakhanya kithi ngasonke isikhathi. Yeah. Hayi. Sibonga bazalwana, sibonga. Pastor Lom, awusibongele enkosini brother. Noma ungakhuluma isiPutukezi, it's okay. Akekho la. Okay. Abawethu ingcwele siyabonga egameni lika Jesu egameni namandla. Uphakeme uNkulunkulu wethu, uphakeme Baba. Uwe wedwa uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu osithandayo. Namanje siyabonga abantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Besalalele uNkulunkulu wethu sichaza ngendaba yezindlu ezimbili, indlu yenyama nendlu kamoya. Sibonga umusa wakho ke uNkulunkulu wethu mana nathi njalo phakade ephakadeni esikulo uNkulunkulu wethu. Sibonga umusa wakho besazolala abantwana bakho bafundise konke sikufundayo kungene kahle bakuzwe kahle. Siyazi uNkulunkulu wethu uma umuntu eseyizwe kahle le ndaba akuphindi kube lula ukuzwa okunye. Baba wethu oyingcwele yenqaba nabo manje abantwana bakho. Isitha sinandawo yokubadwengula. Badlulile kuleso simo bamphakade kanye nawe egameni lenkosi uJesu manje phakade. Amen. Hayi siyabonga ke nilale kahle bazalwana. Amen. Betty.